Lezi izinto eziwu-5 ekungamele uzenze noma uhlangane nazo uma usuwunkosikazi womuntu. Ngikhuluma nje nomuntu owunkosikazi womuntu, umuntu oseganile, olotsholiwe, wagana indoda. Nazi izinto eziwu-5 ekungamele uzenze noma uhlangane nazo as unkosikazi womuntu. Number 5, amawigi, ukumake-upha, amarouge. Awusahlangani nalezo zinto ngoba usunkosikazi womuntu. Ubuhle bakho uwena is more than enough. And indaba zamawigi, usunkosikazi womuntu wena. Unkosikazi womuntu uyahloniphisa ekhanda. Unkosikazi nje womuntu uyahloniphisa ekhanda. Ziningi ngabe indlela zokuthi ube muhle khona uhloniphisile ekhanda, ube muhle okudlula abantu abangahloniphisile. So number 5 loyo wezinto kumele ukuthi uhlokanye nazo uma ukuthi ubukade uzenza before ulotsholo noma ube unkosikazi womuntu. Number 4, amabhlukwe, ama-legging. Uma unkosikazi womuntu nje awuhlangani nebhlukwe, awuhlangani ne-legging. Awukwazi ukuthi ungakhombisa izwe lonke ukuthi umi kanjani, ukaleke kanjani ube usunkosikazi womuntu. Awukwazi ukwenza lokho, umehlisa isithunzi umyeni wakho. Bese kuzothi number 3, into ekumele ukuthi uhlukane nayo noma ungahlangani nayo ilento yokuthi uzishuthe bese uyaposta kuma social media uveze ukuthi muhle kanjani. Baze bancoma abafana kuma-comment ewazi wamuhle mama. Awukwazi ukwenza lokho unkosikazi womuntu. Uyayihlonipha nje ube ne-privacy nje as unkosikazi womuntu. Hayi ukuthi uyishuthe, ushuthe ukuthi umi kanjani, ushuthe ukuthi umuhle kanjani bese uzoposta kuma social media. Bese kuzothi number 2, awukwazi ukuthi ungenza lento ekuthiwa uhage indoda engasiyona umyeni wakho. Indoda isondele nje impela kuwena, izokufudumala kwakho nokufudumala ekumele ngabe kuziwa umyeni wakho, izokuzwa nje indoda umfana. Awukwazi ukhaga abantu besilisa. Umuntu wesilisa makubingelela nje akakubingelele nje kahle noma mhlawumbe axhawule. Futhi nakhona nje uxhawule sekuyinkinga ngoba abantu badla imithi la ngaphandle, abantu bayadaba la ngaphandle, iningi into abazenzayo. So awukwazi ukhaga enye indoda ube unkosikazi womuntu. Ize kubambe nje impela ikokontela nje impela yini engako unkosikazi womuntu. Awukwazi ukhaga enye indoda ngaphandle komyeni wakho. Bese kuzothi number 1, into engamele ukuthi uyenze if unkosikazi womuntu, ukudakwa noma uphuza utshwala noma uhamba ubumnandi. Kuze kushiwe nje impela ukuthi ubedakiwe unkosikazi womuntu. Awukwazi ukwenza lokho. Awukwazi nje ukwazi. Noma kuze kushiwe ukuthi hayi bese sebemnandini esibuye ekseni kusa unkosikazi womuntu. Awukwazi ukuthi ukwenze lokho. Inhloso yale video ukufundisa nabanye abantu besifazane wazi uma ungene emendweni ukuthi nawo ama-expectations. Kunezinto ekumele ukuthi ubuye uhlukane nazo, uphile ngokwenqubo mgomo yalento ongene kuyona. Yabo, ungathathi izinto obukade uzenza usayintombazane uzozenza noma usunkosikazi womuntu. So lezi zinto eziwu-5 engiyibalile awukwazi ukuthi uzenze, uyahlukana nje nazo uma usunkosikazi womuntu. Sabonga kakhulu.